In the Peninsula. Ndoda inhloko yenje yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise lo ukuhlonipha unina wayo uze isono songahloniphi kwayo abazali bayo singabizo phezu kwakho isabele bazula ehlane In the Peninsula.
Sithembe Nkosi masibhuqe sithandaze. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Ngicela abahle enkosini, ngibonga ukumenywa Indabengulu. insuku kule ndawo esiguqe kuyo njengamanje CPUT Student Center noma-ke ngifika umsebenzi kaNkulunkulu sawuqalile ngenxa-ke yama-traffic endleleni, pick-up hours now. Yeke ngathi ukudileya kancane kodwa-ke ngicela uNkulunkulu angithethelele. Ngibonge nje ukuthi ngigcine ngifikile, nokuthi uNkulunkulu angiphe uthando lokuthi ngikwazi ukuba phakathi kwabangcwele. Angizokwanda-ke kakhulu baNazaretha, ngisukumele nje ukubonga nokukhuthaza kule nto enhle kangaka eniyenzayo enidibene ngayo la. Ningabona ngathi nina nisayithushanyana nje zabantu, kanti kusindi imiphefumulo eminingi ngani njengoba nilapha. Ngiqale nginibongele nakuShembe uqobo. Iy'bindi nje ninazo ngabantwana abancane. Abanye benu basuka ko-Gauteng, basuka ko-KZN, Mpumalanga, kuphi Limpopo, kodwa isibane sikaShembe bathe mabephuma emakhaya bethandaziswa abazali balokhu besikhanyise njalo, nakwazi ukuthi nihlangane nala, nazi ukuthi uma kushaya isikhathi sokungenisa isabatha nikwazi ukuthi nihlangane, ningahlulwa abantu abashaya iy'ngoma namakhwaya esikoleni, indaba kaShembe ishone phansi. Ngibonga nje leso sibindi. Inhle kakhulu into enenza sangathi uShembe angayikhulisa, futhi uShembe nalokho enikuzele lapha esikoleni, uShembe anibusise nonke niyithole impumelelo, ngoba nizange nimlibalo nisemazweni uShembe. Bangcwela ngizokwanda, ngizawukha nje endaweni emfishane. Kuthe ngenye imini la esikhathini sikababa inkosi inyanga yezulu, kwanginenkosazane eyathi mayihamba nje ibuyele esikoleni, yayisikidnetshwa otsotsi endleleni. Bathe sebeyibambile otsotsi ingane bayithatha, abazali sebemangela ukuthi ngabiphi ingane, kwenze njani ukuthi ingabuyi kuze kushaye lesi sikhathi. Bayithatha otsotsi bayifaka ehlathini. Ngikhuluma njalo maNazaretha, indima yeNazaretha noShembe ekuthenini iNazaretha liyiphathe kahle. Bathe besayibambile labo tsotsi ingane, inkosazane kaShembe, kwezakala lokhu kuhlabelela kade nikuhlabelela manje komthandazo wesabatha. Kwezakala ezansi emhosheni, kwavela njengelayithi emhlophe njengoba nifaka iMnazaretha. Besayibambile labo tsotsi bexakiwe ukuthi le ngane sizoyirayipha kanjani. Mabethi bayibhadama ingane bathola hayi lapho foneke bathinte khona, bathola nje kulidwayo, bengazi ukuthi yitshe livelaphi leli. Basabathe ingane etheni le namandla kangaka. Ngani uJehova maNazaretha uni
kwenzakala amaNazaretha lokuhlabelela bebhiza abafana beyibhudama inkosazane befuna ukuyiphuca uMntombayi kodwa bengakwazi ngoba uNkulunkulu wayehamba nayo ngaso sonke. Kubalekile ukuthi ngesikhathi sikaNkulunkulu besendaweni kaNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Ungathi ngesikhathi sikaNkulunkulu ube kwezinye indawo ngoba usuke ungamazi noma uNkulunkulu uhamba nawe kulo ndawo. Kodwa uthi uNkulunkulu uma umkhumbulile ngesikhathi okumele umkhumbule ngaso naye uyokukhumbula. Mayibonge Nkosi. Wayezwakala lokuhlabelela amaNazaretha kwase kubonakala abantu befaka ingubo ezimhlophe beza behlabelela bevela emhosheni. Babona labafana ukuthi ayikho ayingangathi asikaze siyibone le. Kodwa ngoba inkosazana iyazi ukuthi labantu abafaka ingubo ezimhlophe abanye abambozile abanye abampunga abanye zinsizwa nje seyiqinile ziza ihlabelela ziza ngokuhlonipha isondela zisondela kulabo otsotsi nakule nkosazana bavele babale otsotsi bahlakazeka bagibele emotweni baphela kanjalo yasala inkosazana ehlathini. Wayikhipha uShembe inkosazana wayikhapha wayikhiphela ngaphandle kwehlathi lapho eyathi mayiphuma yathola khona imoto yathola ulift yasho ingane ukuthi ihlalaphi ithi yaliflo umuntu engamazi ukuthi umuntu wapi yena lo nomusa kangaka futhi naye ukusaba kwakungekho yaqala ukwethuka seyisekhaya ukuthi hey ngicishe ngafa mayibayisela abazali baqhuma bakhuza ingcwele. Manje emaNazaretha ngithi nginibongele ngoba nithe ngesikhathi sikaShembe nabasendaweni kaShembe. Kubalekile ukuthi uma kufika isikhathi uShembe lapha athi asimkhumbule ngaso khona sibe endaweni kaShembe. Amen. Ngifisa ukuthi uShembe sangathi nalento esihlangene ngayo la ayikhulise ezikoleni. Izingane ezingathi mayifika ema-university zifike zithole indawo yokuthi zibe comfortable zikhohlwe nyawo uShembe. Alikho elinye hawu lokuvika uShembe kuphela. Manje ke bangcwele abahle enkosini lento uthi uShembe ngiyitshala ngisho naseyizukulwaneni. Yingakho sithi hlabelo mbongeni uJehova nezizukulwane zenu. Uthi uShembe manje ngiyitshala naseyizukulwaneni funeke zikhule nayo. Njengoba kade use-high school use-tertiary manje lento lokhu uyibambile ukhulana ngisho sewuqedile ususemsebenzini uyolokhu ukhula nayo nezizukulwane ezizemva kwakho zikhule nayo ngoba uShembe uyitshalile. Ngizoke ngikhulume indaba bese sivala inkonzo. Uyabona njengoba silapha endaweni yase-Western Cape asizanga kahle ukuzofunda kuphela. Size sonke njengoba sigcwele la sivela kwamanye ama-province size ukuthi sizotshala indaba kaShembe siyikhulise singayifihli ibonakala amagumbomana le-Western Cape. Amen. Manje ke bangcwele kuyisibusiso lokho enikwenzayo. Qhubekani njalo ningahlehlele emuva ningabi ngamagwala nesabe lento kaShembe njengoba sibaningi sibangaka uma ukuthi la endlini siba u40 uShembe ungwesi41 hlale khona phakathi kwethu. Amen. Ngiyabonga abangcwele. Ngicela inhlayisuthu ezosibuyiselela ngehlabelo 127. Inkosi buseni kuzwini. Inkosi busuphama kwabangcwele. In the bank cooler.
in the Benkulu.